Sanibonani guys, igama uNqobeleni Phathela Mazibela eNimba ngomhla ka-6 November. Guys, uHlathi benoThumeka bebehleli ndawonye-ke ebhizi uHlathi encoma ukuthi usewubaba omusha. Ubesho ukuthi ndambamba unyana wami kaloku ndambamba yeyi emncinci. Yazi muncinci sengathi ulinkamva esasemncinci. Uyamkhumbula ulikamva? Ufana ncima ishino likamva. Uthe sahleka kanjalo nje uThumeka kubonakala ukuthi ujabhile ebusweni, uhleleka ngisho ukuzenzisa untombo. Umane nje wathi manje-ke awutsho Hlathi, owethu umntwana simenza nini? Hayibo! uHlathi umane wagwinya amathe, kubonakala nje ukuthi lo mbuzo uthanda ukuba nzima. Wathi bendicinga ukuba njengoba sekukhona ubavumile, wathi cha, andithethi ngobavumile kaloku, ndithetha ngowethu unyana noma-ke untombazane, umntana wethu Hlathi esithe sizomenza. Hhayi, asingatshintshi ama-plans ethu. Hayibo, wamane wathi nje uHlathi kuthi-ke kwamane kwangena i-phone call. Yeyi, washo ngenhliziyo ukuthi ndaphunyuka okugibeni. Yeyi, yamsiza le phone call. Umane nje wafokhasa kuyona wathi uthi uyakhuluma uThumeka uthi hayibo, sisathetha nje kaloku uHlathi wathi cha, ibalulekile le phone call. Tender yalapha esibhedlela ndizoyithatha sizothetha later muntu wami, yazi sizothetha later. Hayibo, wabehamba phuma ngomnyango. Yeyi, esho ngenhliziyo ukuthi ngaphunyuka. Lapho-ke guys, uThumeka-ke uhambile wayokhuluma-ke nonkosikazi kaThulani, eyosho ukuthi kodwa uZoleka uthena ngibhithreya kangaka, yazi azofika nje nesigaxa sendaba engaka, uyazi uzongimoshela. Bengazi ukuthi nje lo mshado lo uzofika afuna ukumotsha. Wamane wathi nje loya sisi cha, ungalinge nje udlale ngoZoleka. uZoleka uthulile nale ndaba isikhathi eside. Ubucabanga ukuthi bingamudli le ndaba? Ibimudla, bezama ukuvikela wena nomshado wakho. Isizathu sokuthi azamtshela uHlathi le ndaba ingoba umntwana bekade egula. Ubufuna enze njani? Ubufuna amyeke umntwana azafe? Hhayi kahle wena. Heyi, wabona ngampela uThumeka ukuthi cha, la kwenzelwe umusa, hhayi ngoba nakho uZoleka befuna ukummoshela umshado wakhe noHlathi. Ubekade nje phoqa isimo sokuthi ubavumile uyagula. Guys, uHlathi-ke utshintshile guys. Yazi ubhizi uHlathi, akasabambeki, unguphunyuka bemphethe uHlathi. Unale ngane nje kuthiwa ubavumile shaqa. Bese bhizi-ke manje ufonela uZoleka. Engabe yena ubhizi wenza abantwana noThumeka. Uyabuza-ke udadewabo uNtsika ukuthi wena ufunani vele kuZoleka? Wathi ndifuna unyana wami. Yazi akafuni ngisho ukubamba ama-phone calls wami-ke manje. Ngifuna ukubona unyana wami. Hayibo, wathi uThulani, yakona phela akumelanga bakuvimbezele ukubona unyana wakho ngoba ungowakho loya mntwana. Igazi lakaMabandla ligijima emthanjeni yakhe. Wathi kunjalo bafo. Wathi ngiyambona uZoleka, ufuna ukuyiphiniselela la kumina. Ufuna ukwenza lento esamenza yona sinoThumeka ukuthi sivimbezele uqhawe ukuthi ambone. Manje usefuna ukungiphiniselela ngoba avumile. Ya, ngiyambona mina. Cha, kodwa ngeke aze alunge. Ngizoyilwela mina ingane yami, kusho uHlathi. Hayi, wamane wathi-ke uNtsiki kumele uthathe-ke ithuba lokuthi ufonele amagqwetha-ke manje bekwazi ukuthi bakulwele leli cala lakho. Cha, andifuni ukuba ngi-involve ama-lawyers. Ngizozilwela mina le case ngendlela yami. Guys, uyilwile-ke le case ngendlela yakhe ngokuthi aqhube ikhanda lakhe aye le emzini kaZoleka eyokhonfront phela yena uZoleka noLazarus, ebabuza ukuthi kungani bemvimbezela ukuthi abone umntwana wakhe. Guys, umntwana-ke guys, ngikhohliwe ukusho ukuthi usengcono, usewumqemane. Emva kokuthi-ke ahambe eyokwenzelwa usiko lakhe lakaMabandla, hhayi impela ngisho odokotela bavumile ukuthi aguduke ekhaya ngoba phela usewumqemane. Guys, ufikile-ke uHlathi wathi sanibona, bavuma kahle. Lazarus behlele ngenye indlela, ubeyinekile esitulini, kubonakala ukuthi uyena phela inkosi yalaphaya emzini kaZoleka manje, kukhale sakhe isicathulo. Wathi singakunceda ngantoni? Wathi hhayi, ndize la ngizonixelela ukuba unyana wami kuzomele sihambe siye Home Affairs siyomtshintsha igama, simethe igama elitsha, simethe nesibongo-ke sakaMabandla ngoba ungowakaMabandla. uZoleka wathi cha, ngeke kukwazi kwenzeka lokho ngoba phela lo mntwana lo ungokaLazarus. Hayibo, guys, wathi hayibo njani manje? Angithi nina nifikile kumi nathi animenzele usiko ngalenza, manje nini le niyithethayo kaloku? Wamane wasukuma uLazarus wathi nditshele kaloku weHlathi,
Uma kuwukuthi-ke asivumi ukukwenza lokho osicela kona, uzokwenzani? Hayibo, guys, Lazarus usamile i-backbone ubhuti. Eyi, yazi izolo bekade emuncu, ehleli yedwa ekhoneni, kungathi nje le ndaba le yokuthi umntwana uzoshiselwa impepho laphaya yakamabandla nje isimane yamdistroya. Kanti hhayi ubhuti uqubisile, ufuna nje ukuthi kudlule yonke le nto le, lesi sivunguvungu somkhuhlane kade uphethe iy'ngane bese emva kwalapho, ayi, avuse umhlwenga guys. Hey! Uthi hayibo, uyanisabisa yini? Wathi cha cha cha, angikusabisi, ngiyakubuza ukuthi uma singakwenzi lokho sicela kona uzokwenzani? Eyi! Wathi ya wena, ungazophakama ngami, kusho uHlathi. Wathi wena ubanjiswe ilahle wena. Yini manje? Awazi yini ukuthi le ngane akusiyona yakho wena? Wathi ayibo, lo mntwana kaLazarus nje, kusho uZoleka. Hayibo guys. Wathi yazi nina ngiyanibona, ngicabanga ukuthi ngizomane nimthathe unyana wami. Unyana wami lowaya. Angeke ngize ngivume ukuthi nimthathe. Ngizolwa ngako konke onginakho. Angeke ngize ngivume ukuthi ningiphuce unyana wami sengimtholile. Wathi noLazarus nami ngeke ngize ngivume ukuthi ngibhidlizele umndeni wami sengikwakhe kanzima kangaka. Lo mntwana ungungcukana, unyana wami lo. Futhi akukho gama uzolishintsha la, nesibongo futhi ngizosishintsha. Lo mntwana wakangcukana. Hayibo. Guys, Lazarus, oh my gosh. Ngisithanda isibindi sakhe guys. Ngisithanda isibindi sakhe nokuzethemba kwakhe. Ya, namhlanje ukhombise elinye iside. Yabona, ngibone ngisho noZoleka eshaya ismile, esithuli kodwa ismile. Esho ukuthi, yes, that's my man. Fighting for his family. Yes. Yeah, wow. Yes. So into-ke manje esingasimphoxe Lazarus, udadewabo lo ommeli ubekade efikile naye ezosho ukuthi kodwa bhuti uvumelani ukuthi uZoleka alwize impilo zakhe ngawe, ozethi ingane yakho kube ngesiyona yakho. Ucela-ke bandla-ke ukuthi akhulume iqiniso, atshele umndeni wonke. Uyasho uLazarus ukuthi ngiyacela ungayithi vu le ndaba kutata. Siza umphefumulo wami, uthule uthi nya. Asithembeke ukuthi udadewabo ngeke aze aphahluke atshele uyise, ngoba-ke meke wamtshela loya baba yonke into ihambisa ngolayini, iyaqonda straight njengerula. Uzokwenza sure ukuthi leya ngane iyaphuma iyaphela laphaya empilweni yakongcukana, iphindela kubo koHlathi. Yey, with immediate effect. With immediate, yabo le happy family abayidlalayo benoZoleka, mhla kwathola ubaba kaLazarus ukuthi ingane akusiyona ngampela ekaLazarus, izophela le happy family guys. Kuzoba noqhekeko olunzima, and sonke siyazi-ke ukuthi uLazarus utatazela kanjani uma kufika loya baba. Uyamesaba. Yey, uyamesaba ngathi akamzali. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, nilike, nikhomente. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama unqobile niphathela amazwibela eNimba ngomhla ka 6 November. Guys, uHlathi benoThumeka bebehleli ndawonye-ke